Sicela ukuthatha ithuba sibingelele namhlanje ngomhla ka-24 kuyisonto enyangeni September 2023. Udaba-ke namhlanje noma ingxoxo esiza ngayo inombuzo phakathi othi ingabe ama-union okuthiwa yinyunyane ey'mele abantu abasebenzi ungabe isasebenza ngokuqotho yini abantu sabamele ngokweqiniso yini? Uma nawe mhlawumbe unenyunyana ongaphansi kwawo lapha ekhaya ngabe mhlawumbe kumele ngeqiniso nemsebenzini. Siphinde futhi sibuye sizobuza umbuzo wesibili ukuthi ungabe izinkantolo lezi ezibhekene nezikhalo zabasebenzi kuthiwa o-CCMA mangaphosisi no-Labour Court into njengalezo, ungabe izinkampani zisayihlonipha yini lezo zinkantolo uma ngabe zikhipha isinqumo? Ingabe leso sinqumo sisanomthelela nomkhulu baqashi bayakwazi nokuhlonipha? Asazi sizozwa ngani namhlanje la sizohlangana nabafethu abasebenza ka-Trasnat empilo abazithola sebexoshwa kodwa ngendlela ababangayazi ukuthi yini icala ababalenzile. Okubuhlungu-ke ekuxoshweni kwabo babe melwe inyunyana ezingafani ezihlukene, but-ke eyabo inyunyana yahluleka ukubabuyisela emsebenzini, kodwa lena enye inyunyana iyakwazi ukuthi abasebenzi bayo ibabuyisele emsebenzini nge-charge eyodwa. That's why bithi iphuthu yami yokuqala ngabe inyunyana zisabamele ngobuqotho yini abantu ngokweqiniso yini? Ngithathele ithuba ngibingelele obingelelayo osinathi igama Sibongo Umbonani ubesebenza ka-Trasnat kwa-RME embili, omunye naye owayithola elahlekelwa umsebenzi njengoba udaba silixoxa nje la. Inkinga esahlangabezana nayo kakhulu mzwana sixoshwa emsebenzini, inyunyana sayigcina ngalelo langa siphindanga sayibona noma sizama ukuthi sixhumane inyunyana nje yayihambelana kude nathi, akulukho usizo esalitholayo kuze kufike ilanga lokuthi icala liyathethwa. Owayesimele ecaleni, mina ngikhuluma njengowayemele abasebenzi shopsteward, sasimele u-Ayanda Cele. Kulelo cala sasifana nabantu ababoshwe izandla, sivalwe imilomo, asikwazi ukukhuluma, sifisa ukukhuluma. Njengoba kuthiwa sasitelekile, u-Ayanda masimele simtshela ukuthi akabuze ukuthi umthetho abasebenzi mabetelekile imuphi osebenzayo. Wahluleka ukubuza lokho ecaleni, njengokuthi abasebenzi mabetelekile into yokuqala umqashi afanele ayenze ufuna akhiphe umnqamula juqu. U-Ayanda azange akubuze konke lokho. Ukuthetheni kwecala, ukuthetha kwecala zathi kuthethe icala kubhale iy'ncwadi ezisho ukuthi sesixoshiwe, okuphuma kuthina abasebenzi laba babexoshiwe, noma ubika ukuthi uyondla uney'ngane kwangasathathwa lutho. I-union sayifuna unokubhala ngaleso sikhathi azange simthole. Yini inyunyana yenu? Isathawa. Icala enalixoshwa lona lethiwa lenzeni? Amacala abekwa achajwa abasebenzi, sasibizelwe i-meeting eyisembilo ku-Ill Road 2016 December mhla ka 7. Yes. Mangifica lapha i-manager yayikhona njengaleso sikhathi, ngibuza kuyona ngaleso sikhathi uPete Skuman ukuthi mina kumayelana nani ngale meeting.
athi sizozwa khona bese nami ngiyakuyona i-meeting. Masifika lapha kukhulunywa ngendaba yama-fixed term, thina obviously nasihlangene nama-fixed term. Ixoxa-ke indaba yabasebenzi ababefuna ukuqashwa abama-fixed term kuze kuphethe ukuthi ilanga liyaphakama. Kuzothi emva kwey'nsukwana bese kuthiwa wonke umuntu wayelapho kulowo mhlangano wayesesitelekeni. Okwasiphatha kabi-ke lo ngoba kwakunamaminithi ayebhalwa ngesikhathi kuqhubeka i-meeting. I-meeting futhi iyavula nge-safety, kukhona yonke into, i-safety briefing. Mase bezofakaza laba wayephethe i-safety naye uyasilahla futhi uthi kwakuyisiteleka, esingazi ukuthi isiteleka kanjani ngoba phela thina sibambelela ukuthi uma kwakuyisiteleka kwakufanele kuphume umnqamulajuqu. Yonke abasebenzi abayithola bebhekene nayo. Kumanje nje sihleli emakhaya, iy'ngane zethu zilambile ngoba siyilana nje, inhliziyo zethu zibuhlungu, zilambile iy'ngane zethu ezabo ziyadla. Saze saphoqela ukuthi sikhiphe iy'ngane la yifunda khona siyifake kwezinye iy'kole. Asazi namanje ukuthi sizothathani sihlanganise nabo, kodwa okusiphatha kabi kakhulu sasijadwe kanye nabo babuyele emsebenzini. Thina yethi inywana isathawa ayizange isebenzini. Ababuyele emsebenzini babemelwe yini? Babemelwe umuntu union. Umuntu union. Yababuyisela abasebenzi. Babuyela abasebenzi. Thina sizange sibhekalele ukuthi akekho futhi oza kuthina sitshela ukuthi kumi kanjani, icala linjani. Iminyaka ihambile manje bakuthi sikhuluma nje manje yophela 2023. Awuze lo. Ngithatha ukubonga njengekhulumile umfowethu uMbonambi, nami ngangisebenza naye ka-Trasnat RMB. Kwaba buhlungu nje ukuxoshwa kwethu ngoba thina sasingazi nje nokuthi sizoxoshela into ekanje. Ngoba savuka nje siya emsebenzini njengenjwayelo yakhona siphethe ikhafthini siyosebenza. Masifika eDepo sesigibelile emotweni sihamba. Kwathiwa kune-meeting, kwasho nje umuntu sasisebenza naye supervisor esisebenza naye wathi madoda kune-meeting la, akekho umuntu oya esayithini namhlanje kuzoqalwa la i-meeting. Kodwa sazi ukuthi i-meeting yani leyo. Hhayi-ke amakonto amajika-ke sehla sonke saya kulo meeting leyo. Masifika silalela siyazi ukuthi kuzikhulunyelwa nje abantu abama-fixed term lapho bafuna ukuqashwa permanent. Kuliwa lapho nje, kuliwa lapho. Thina-ke sithule silalela njengabantu asebe-permanent. Kuliwa nje lapho nje, kuliwa lapho. Kwaze kwaphela umhlangano. Safonela i-manager thina, safonela nama-supervisor ethu esebenza nawo ukuthi hayibo nasi isikhathi sisha sihamba lana senze njani manje. Athi ama-supervisor hayi vele sekulethi yabo, sekulethi vele sahamba-ke sindela imuva. Saqhubeka ngakusasa sasebenza. Manje masisebenza saqhubeka sasebenza nje. Sathi gwiqigwi sisemsebenzini sabona sesinikezwa incwadi yiyo i-supervisor ukuthi madoda sayinani la, kunento ufuna niyisayine la for ngale meeting liya. Siyabuza thina le meeting kanti yini lento lesisayinayo manje. Wathi hayi into engenankinga nje lesa, hayi sayisayina-ke nasi hayi vele thina ngoba sikhavati abantu babe ema-fixed term babefuna uba permanent. Hayi kanti le ncwadi lezi zisho ukuthi thina sasitelekile, asazi basasiteleke kanjani thina. Sabona sesikhishelwa-ke iy'ncwadi-ke manje zokuthi-ke i-dismiss-ke kuphelile. Sahamba saya uSatawu sahamba naye le case le. Abanye ngoba sihlukene, abanye bajoyina u-Untu wahamba naye i-case yakhe wayiwina, waphindela emsebenzini nabantu bakhe. Thina sikuSatawu sahamba sabuza uSatawu futhi ukuthi why thina sisala ngemuva, abanye sebephindela. Wathi uSatawu yena akahlangene no-Untu uqhuba le yakhe yena.
asimboni uthulile nje, uthulile akasho lutho kuze kube manje. Ayikho into akaSathu uyake yahlala nje wasibiza ukuthi sekukanje kuze kube manje ku-2023. So zasibe nawo oningi lapha ukutshengisa nje ukuthi khona into yabo asenzelwanga oningi, saxoshwa nje kumanje nje sihleli nje. Besicela nje ukuthi nje lento le iqhubeke nje ngale ngeqiniso lomthetho ngoba sihleli.